Ngiyaphinda ngiyanibingelela manazatha amahle enkosini. Ngizoke ngithi ukukhuluma ngendaba kaMoses eBhayibhelini. Inkunzo yakhona yakuna uqulu anumusa inkunzo
ngithe ngizokhuluma ngendaba kaMoses. Amen. Kodwa konke eniyenzayo uManazaretha ukuthi mabe ngithumela abefundisi endaweni ezithize. Nithi nina bayazenzela. Chama ngakholwa ukuthi basuke bethunywe yini. Mina ngihamba nabefundisi nabavangeli nabashumayeli. Mani ithi bayazenzela alofona nifike noma umdluli noma umbhele noma ushozi noma uNdlovu umfundisi. Wonke abafundisi ngihamba nabo. Isinethola impendulo ningadunga abantu zabanye lona lonke isanga. Nibahlonipheke abagcotshwa kokuqala nje. Kodwa mangabe khona ningatholanga khona kahle. Anofona. Nifuna befundise ngihamba nabo. Noma umbhaweli umzulu noma abashumayeli laba basuke besetafuleni. Soniphendula sithi akukho lokho makukhona khona. Njengoba beya lapha ya. Elisuthi babethunywe yimi. Amen. Indaba ke engikhuluma ngayo kaMoses. uMoses wayeluse izimvu zikamkhwe wakhe uJethro. Wayijwayele uhamba kule ndawo aluse edlelweni la elusela khona. Kodwa mase uNkulunkulu efuna ukuyibonakalisa ukenze into ezoba isimangaliso kwena. Wathi ke ngelinye ilanga ke sehamba ke eqhubazwana izimvu lo wasebona isihlahla sivutha. Kodwa sasingasho ukuthi uNkulunkulu wayefuna ukukhuluma naye. Eyibonalisa ngokuba sesihlahleni abe isimo somlilo. Wasexwaya uMoses ebona lesihlahla sivutha. Wasechezuka endleleni esolela ngakusona. Egqoke imbatata zakhe. Mayisondela ngakusona waseqhamuka izwi esihlahleni esisondele eduzane. Laselimbiza lithi Moses khumula imbatata zakho kuba le ndawo usukuyo namanje ingcwele. Mase kufika uNkulunkulu noma yiphi indawo iphelele ingcwele. uMoses wayejwayele ukudlula le ndawo elusa izimvu likaJethro kodwa ehamba ngazo imbatata zakhe. Ungabe khona azwe imtshela ukuthi le ndawo ingcwele. Kodwa isikhathi uNkulunkulu sefuna ukukhuluma naye yaphendula leyo ndawo yabangcwele. Waseyikhumula imbatata uMoses. Njengoba nathi ke Manazaretha imbatata singayi kowi masingena la endaweni yethu engcwele. Manje ufuna ukunitshengisa ukuthi le ndawo kaShembe ayincane inkulu. Mase ngibathumile abefundisi ke lapha ya ufika ulo umbishop walela bandla. Elikhulu ibandla leli. Ngoba angifuni into ethe befundisi babehambela. La ekhaya siya ithiwa kulalelwa izwi. Mase ngikhiphile ngiyaphikisa futhi. Abefundisi babethiwe yimina. Kangcono mhlawumbe nithi babezenzela okwakungumfundisi oyedwa. Babangeke bahlangane ngobubi abefundisi bonke. Imina ngibathumile. Ngidabanga ngakhela ubuhlobo lapho. Wasengibona ukuthi ubuhlobo buyafuna ukwakheka lapho. Kodwa manje ngoba mina ithuba ngangenalo, babefuna mina ithuba ngangenalo. Ngase ngithuma bona befundisi bengiyela lapho. Lapho sasiza wena yonke into bangifikile. Kodwa ngiyathembisa ukuthi ngizofika khona. Base lihamba abefundisi yakho nangela ngibathume ngalo.
yafike yangena inkonzo yasekuseni abantu bakhona babekhona yangena inkonzo yasekuseni babehleli eshalweni egqoke icathulo phela njengecala yenza okuyisonto labo kodwa wasefika okukhulu okuzoba kuyiya yazi yaphuma ke inkonzo yasekuseni beyigqokele kahle abantu bakhona kodwa ithema sebizwe inkonzo yesabatha lasemini akekho wabatshela ukuthi abakhumule icathulo abehle eshalweni bakhumule icathulo behle eshalweni ngoba wasefika uphelele nina manje nazana ngabe nihambela phezulu lento yini yona lento eniphelele sekuseleke kunina ulingakhobhani nayo liphathe kahle nani futhi nihloniphane ninodwa behla ey'hlalweni ngoba kwasekufike uphelele ongaphelele kwaphela kwasekubuso kwaShembe mase phele nenkonzo base beyisha umgidi nalabo bangale bajoyina laba ngakithi basha umgidi yokuShembe uphelele ngiyacela ke laba babuye bahluphe bathi mangithumela abagcotshwe endaweni ethize bathi bayazenzela cha khona umdluli la khona impela khona odlovu khona noma zibuke ngaba nabo manga bonanga ngasolinye naba nontombela bakhona manga boni kahle ukuthi bakhulume iqiniso bathume yini anofuna lamadlu engikhuluma ngawo ayongichazela ayobuyeze kumina bese siyalithola izwi bese singichazela ungayiphikisi into uma ikhuluma noShembe ningi indlela zokulahlwa ekhaya uyalahlwa uhamba nathi ngani ukuphikisa uShembe ungenwa lo moya walamadoda amathathu bethi wathi uShembe uyethi ngale bathi bona thina sizothi abantu moda bayelethi nesothi abantu abaye ngapha phuma lapha eNazaretha amen akekho umuntu wathi hamba leSotho isuka nje ngekhanda lakho liyozwa leSotho kwikhanda lakhe yazi uShembe mayethi hamba endaweni ethize usuke eduze kwakho ehamba nawe nabo-ke labefundisa babehamba elisuthi ngangikho lithi zokuhamba nabo ngibonge-ke eNazaretha ubuhle bomhlangano walapha eThembalethu ungena namhlanje sisemaphethelweni ngibona konke kusahamba kahle mangi nibona ngathi munye eNazaretha wasethuthukweni waseThembalethu ningeningi ithemba lokuthi engangifundisa kona kwangene enhliziyweni zenu futhi kuyangithokozisa mina ukubona wasethuthukweni waseThembalethu benza into kanye kanye ngokubambisana ubunye into ebalekile eNazaretha esontweni nothando bekezelelana nokubambana ngesandla nibe munye ngamaNazaretha
Kema mana waphela ubunye waphela uthando. Nivulele uSathane indawo ongena, uyosebenza ngani? Ngingazi ke noma ukungithenga ngamehlo ngibona ngathi ngimunye. Kodwa ubunye ufuna mina ubunye obusuka enhliziyweni. Nothando lusuka enhliziyweni. Ningathandani ngoba nibona mina ngithi ngihamba nikodwane. Inhliziyo iyagcina okubi iyagcina okuhle. Mangabe lolu thando ulugcina enhliziyweni, lo thando lukhona enhliziyweni ubathanda abantu. Kodwa mawenzela mina kuphela lolu thando. Ufundela ke lapho. Ngoba seFilipi 2 What is the verse? Filipi 2 verse 2-4. Abantwana kaNkulunkulu Awusho babamuzwa nenze ukujabula kwami kuphelele. Awusho kakhulu baba nenze ukuthokoza kwami kuphelele. Ufune lencwadi baba kwaba seFilipi 2 verse 2-4. Nenze ukujabula kwami kuphelele ninomqondo munye. Gwalisani ukuthokoza kwami ukuba nibe nomqondo munye. Ninothando lunye. Nibe inhliziyo nye. Niqonde into inye. Ningezi lutho ngumbango. Nawo dumo lwezwe. Kepha ngokuthobeka nishaye sengathi abanye bakhulu ngani. Yilo nalo angabheki uwakhe kepha yilo wabheka ukumunye. Iyabonga baba. Njengoba ngilana amaNazaretha alapha eGauteng.
Izovuselela uthando phakathi kwenu. Ifisa ningaphinde nihlakazeke, ngifisa nibe into eyodwa, wasethuthukeni nowaseThemba nibe into eyodwa. Ningabe umfutho omubi ongene phakathi kwenu. Futhi ningathenga amehlethu ngoba nibe bahle ngoba nibona thina kantanizwane. Ngifuna uthando lwenu lube ngaphakathi lisuke enhliziyweni. Ngoba inhliziyo iyagcina ububi, iyagcina futhi omuhle. Mina njalo mangifika lana ngiyofika ngithi nibahle. Ububi kodwa buyosala nalo ngoba inhliziyo yomunye igcwele ububi. Kodwa mina isizwe sami ukuthi abantu bahlale heleza umoya wothando phakathi kwabo. Into engiyibona esweni benu iyona le ebizwa ngokuba ikholwa. Ubuso benu buyilento ethiwa yikholwa. Nitshengisa ukuthokozelana, angazi noma lokhu nikwenza ngoba nibona mina yini. Eba mina ngifuna njalo noma ngingasekho singabile, nisale nithokozelana nithandana. Ngoba ubungcwele beyabaleka mangabe ninomsindo. NoNkulunkulu uyabaleka eduze kwabantu abanomsindo. uNkulunkulu uthanda abantu abahlale beyithobile. Abahlale bethandana usuku nemini. Abangangaphelani. Ifisa ke nibe njalo bantwana baNkulunkulu. Ukuba phakathi wenu sonke sikhayeleze umoya wokholwa nomoya wokuzwana. Usebenze ubunye. Nimbone ukuthi umuntu ufaka eweni. Nishehle yena. Ngoba omubi akafuni ukuya yedwa endaweni yobumnyama, ufuna ukuhamba nabaningi. Into ebaluleke kakhulu manje ukuthi umuntu nomuntu akhumbule ukuthi mhla efika la wayizokwenzani. Mawakhohlwa ukuthi ufike ulethwe yini la. Uyojoyina amaqembu emkhulukude ayobhidliza isonto. Kanti mayindoda isukuma la ithi ngayikhetha inkosi yasePhakameni isukuma ibe yodwa. Pho labangani subatholaphi? Kuba waphama wedwa wathi ngayikhetha inkosi yima wedwa. Nomnyango wezulu olingana wena wedwa. Isindodana yakho, isumuka yakho ngeke nawe. Uyongena wedwa. Nomgodi wethuna lakho olingana wena. Ukholwa kwakho akube okwakho, ungabe umkakho. Ungakhishwa umuntu usuphakathi endaweni engcwele. Nawe uqhamukale nihlangana ngokubi. Ngisengaphandle lokwabili. Wayethi umkhulu inyanga yezulu. Mase abamaphekula ahambile ngoba ahambile le kude. Kunalabo acashe lapha kwethu. Kuphekula nje ukuthi ngithi abefundisi ngibathuma lele sotho ngiyokwakha leli bandla ukuthi likapakele nasendaweni ezomakhelwane. Kuye khona umuntu athi bayazenzela. Manaza mina into engiyifisa kunina ngifisa ukuthi njoba ngingabakho ubone lo muntu odlula ngebhasi lapho ukuthi lawa abantu banoNkulunkulu. Ngifundela ke lapho Tito 3 verse 8. Oh, buyasa Sitera uwa na wabo
Nazareta izifundiso zamanga lithembekile lelizwi ngithanda ukuba webaba wela amaglasi ayangithatha ngizwe amadlebeni bamavuso ngizwe amadlebeni amaglasi ayangithatha ngithanda ukuba uqinise impela ngalezi zinto uthi ufunda yona nje baba ufunda yona baba bani incwadi oyifundayo uTitus bani uThithu incwadi kaThithu 3 verse 8 baba yona leyo baba yona awuliphindeke baba lithembekile lelizwi ngithanda ukuba uqinise impela ngalezo zinto ukuze abakholwayo uNkulunkulu bakhuthalele ukwenza imisebenzi emihle lezo zinto ezinhle zinosizo kubantu yabonga baba lithembekile lelizwi ngithanda ukuba uqinise impela ngalezo ukuze abakholwa nguNkulunkulu bakhuthalele ukwenza imisebenzi emihle lezo zinto zinhle zinosizo kubantu yabonga inkosi kubusise baba asikhuthalele ukwenza izinto ezinhle phambi kwabantu singenzi izinto ezikhatha abantu masenza izinto ezakha abantu lokho kubalekile kubantu
ngoba yonke into esiyenzayo wasila ethempelini ukuzokwakha abantu baphume ebumnyameni bangene ekhanyeni. Ngiyacela eManazaretha amahle nize ningavuma uma bangene phakathi wenu. Nina into efanele yaze nje ukuthi nithandane libe bunye. Nilwe noSathane nimncithe indawo ngoba manje nizomvumela inene nizomvumela ukuthi athole indawo yokungena. Maye kwangena lo uyaqeda uSathane. Ngoba isikhali esokulwa noSathane sinye. Esokuba nina nithandane nibe bunye. Amanhlangene nithandana nimunye namanje akwazi ungena uSathane. Seba manje inhlaka nimvulela indawo uthi angene. Asebenze okubi okumnyama ngani. Anixova nixabanise uSathane. Ngoba ayithandi into enhle. Abanye ke eManazaretha kuyenzeka umuntu aphume esekhona emzini oyingcwele khona la. Ngokuvumela inhliziyo kumdumisa. Inhliziyo phela yinhle. Kodwa iyakwazi ukwenza okubi, iyakwazi ukwenza okuhle. Iyakwazi futhi ukukhipha usuphakathi esontweni endleleni kaNkulunkulu. Sihambe nawe thina basibone umuhle inhliziyo kade yakhipha inhliziyo yakho. Wayivumela. Ngicela ke manje sibambelele kule ndlela kaShembe. Ngoba ayikho indlela. Uyabona la? Wafika nje umongameli kini wena. Wafika la kumina umongameli. Iyinkulu kwami la kumina. Ngoba le ndawo esikuyona ingcwele iyaphilisa. Amen. Kufanele lazi ukuthi namhlanje iManazaretha ngithe hambelani phezulu. Ngoba wonke umhlaba uzophela la kumina. Amen. So shode ngendawo. Angithi ngibonela lesamba khona o1 day uthi manje bangakanani abangayigqoki kwemhlophe. Amen. Ifisa ukuthi nalabo abakhona namhlanje abangayigqoki kwemhlophe. Bathi mabephuma la. Baphume bezizwe ukuthi kade bebika. Nokade kubaphethe. Ushembe uyashesha ukulalela futhi uyashesha ukuphendula. Amen. Baphume labantu sebephilile mabagulayo. Abantu izinto ezithize baphume seyiphelile lezo zinto abanazo. Amen. Ngoba le nqola yethu ayigcwali, ngeke futhi igcwale. Uthi ubaba mkhulu abantwana bakhe bangawufaka kokolo phezulu kwedliza lakhe. Ngoba ufuna ukumila abe umuntu omkhulu omboza umhlaba. Namhlanje umhlaba ngiyabona sewumboza. Kodwa amadoda amathathu asuka nawo ubaba mkhulu into abazo akapheli. Phela nobe niphenduke eManazaretha nibothi lento kwagarantwa ngayo ukuthi lento ngeke isaphela. Ningali nalento. Ungaqoki ukwemthoko mesulwa noMnazaretha futhi. uMnazaretha lo. Noma ngeke ndaphansi nyawo edefuzi. Wayethi baba lento kwali nayo iyakhathela lento.
Wasabhanga ngakhathile. Asingakuphoqi ukukholwa kodwa kube uvumo kwenhliziyo. Mayingakavumi inhliziyo incenge. Ngoba mawuphoqa uzohlupha la. Uhamba kale mhlangano nasebumnyameni. Ngoba wena awunako ukukholwa. Inhliziyo yakho ayivumi. Kodwa yikho bemhlophe igqokile inhliziyo kodwa ayivumi. Into ezimbili lezi. Kanti fanele usebenzise inhliziyo. Hayi ngumNazaretha. Yabona kunabantu abamaNazaretha kodwa abangayigqokile ngoba mhlophe bayayazi ingubo yonqoba. Manje uma uyigqoka bese uba yiphice sontweni unqoba wakho uzosephelile. Bese xa umuntu ethi liyawathi ungabakuwenza bakhonzela. Mafu ukhatha abantu esontweni labo ozobakhonzela sokusuba bengiphi. Niyawazi ukuthi sona ekhaya ukuthi mangabe wena uthunyiwe uzokhonzela abaleli mangabe usulwa noShembe nomulwa namakholo bayakhishwa endaweni nje babe kwindaweni emnyama. Baphila la tubakhiphe khona. Bekhishwa uwade bencengile uthi hamba mntanawo kasibanibani wesikhonzela lapha. Sisithembe wena. Ngoba la sikhona siyalimala. Yanqeka abantwana baNkulunkulu. Asicela uNkulunkulu babe izinhliziyo zethu bezizathi zibovu. Asiwahlele zona zibe mhlophe. Masitangele la abantwana baNkulunkulu sizogezwa ngehisopu isipasizwini. Enzela ukuthi baNkulunkulu simfanele ukuthi mangabe sesifika sifike sigeziwe ngehisopu. Sizohlanjulwa sizobhala amagama ethu encwadini yokuphila. Uthi mhla amagama ethu esebizwa nawe ethu siwafice khona. Singasondeli nje kumnandi sisondele ukuya ezulwini. Wasonke nje basitengelela sisondele ukuthi ngelinye ilanga siyongena ezulwini. MaNazaretha alapha eGauteng mina angizile uzonishumayeza. Yeba ngizolivuselela. Ekholweni emvele nina onke umuntu la emhlabeni uyikholwa. Yazi uzwa kanjani ukuthi uyikholwa umuntu wonke la emhlabeni? MaNazaretha mase umficile kumnyama uzothi weShembe. Ubona ukuthi uyikholwa lena. UmKristu umuzothi aweJesu wama weNkulunkulu wami sekumficile kumnyama uyakhumbula umuntu wena olikholwa emhlabeni. Abanye kwamakholwa kancane esontweni. Ngizolivuselela ke MaNazaretha ukholweni elendvele ninakho. Ngifundela ke la incwadi uJuda 1:2-3. Ngiyanima afowethu nani udade wethu awozani namhlanje nangu awozani
Yesume awozani namhlanje Ngokuba ngathokoza lapho kufika abazalwane befakazela iqinisa lakho njengokuba uhamba eqinisweni. Anginayo intokozo enkulu kunaleyo ngizwe ukuthi abantwana bami bahamba eqinisweni. awuphinde baba Ngokuba ngathokoza lapho kufika ufunda yiphi incwadi lapho ufunda yiphi baba Juda uJuda baba uJuda mawandiswe verse 2 no 3 mawandiswe kini umusa, mawandiswe kini ukuthula nothando, bathandekayo njengoba ngeza inkuthalo yonke ukunilobela ngensindiso esihlanganyele sonke ngokucindezeleka bacindezeleke ukunilobela ukuba nivuselele ukulwela inkolo abayinikelwayo abangcwele kwabanye. Ngiyabonga baba inkosi ibusisa. Manazarela songa nje wasila singamakhono. Amen. Kepha-ke mina ngiyacela sikholwe iqiniso. Singabe ngabazenzisi.
sicele nothando lokuthandana phakathi kwethu ukhule ngamandla. Mina-ke mana zathi ngithanda nawe ngenhliziyo yami yonke. Ngike ngidumale nje manginona nina ningizwani. Nibanga umsindo ebandleni, nibanga bamba nezikhundla nje. Ubaba-ke wayekashiwe ngenye indlela athi uyaxakeka nje amadoda emadala ebangaleya nto le. Bayazi ababe khona ukuba kubangwane. Wathi ngoba kubangwane. Anokwabelana ngemisebenzi baqoqwa ningaze niyibambe imisebenzi. Kuze uNkulunkulu angabaleki eduze kwenu. Phela mangibona nixabana ningazwani. Ukukhathazeka umoya wami. Ngoba njengoba ngiphambi kwenu. Ngizoniyelela ngendlela eya empumelelweni nasekuphileni. Sengiya ngasemaphethelweni badala ngokuyenzana okuhle phambi kwabantu. Kuze baba bantu kumnandi kangakanani ukuba kanjani ukuba iNazaretha. Amen. Ngoba umhlaba wonke usuyibonile lento yini. Wena ukuvula izandla. Nibanike nibamukele. Bese nibanike imfudumalo nakubazizwe besekhaya. Ngokuhlamba ungabo bonke abamthandayo. Wakhona uzofika nongakafiki oyezayo wena ushebe ngowakhe. Amen. Nize ngabacwasi. Ufundele nani? Pero Peru 13 verse 1 to 2. Izanele Ezizelo
njalo uthando lobuzalwane. Malume njalo uthando lobuzalwane. Ningakhohlwa ukungenisa izihambi. Ningakhohlwa ukungenisa izihambi. Ngokuba ngaloko abanye bangenisa izingelosi. Ngokuba ngaloko abanye bangenisa izingelosi bingazi. Bakhumbuleni ababoshiwe. Babonga baba. Kusibusisa. Sebefikile ke eNazaretha. Okwenu nje ukuvula izandla. Nibamukele. Nibanike ifudumalo. Nabo bazizwe besekhaya. Amen. Malume njalo uthando lobuzalwane. Ningakhohlwa ukungenisa izihambi ngokuba abanye benu bangenisa izingelosi bengazi. Alo bamukela ke labantu abafikayo bezathe ezimhlophe. Nibanike ifudumalo, ningabaniki indumalo. Nibaphe nothando. Ukuze nabo bazizwe wonke umhlaba uzophela abantu sebebonile ukuthi nayo indaba la ikhona. Amen. Amen. Ngiyancenga ke bantwana bakho nize ningayoni lento kaShembe. Thiwa lento kaShembe mayingabe ingahambisani nawe. Uthatha uNazaretha wakho. Mawusene wathi wakufoto, mawunomgibo ufike emgibini. Yebo bese uyakhohlwa ukholwa. Mhlambe uShembe ubuyakhumbula kubiza. Ngoba awukwazi ungabhidisa into ongayazi yakhiwa kanjani. Umkhulu inyanga yezulu uthi sengubasile lo mlilo. Njengoba ngibona ukuthi usobani. Amen. Alowe lihlaziye inkulumo ekhulunywa ngoShembe. Bese nibonile ngakhithi nifike manijaka labo Shembe. Mayethi sengubasile lo mlilo ngeke ngibone ukuthi usho ubani. Pho abantu abazamula ube uphephetha. Umkhulila ngawulihlakaniphani njengamajuba. Ungabe njengomese uyasebonisa yosethu aloba njengereza nisemba setonke. Amen. Yamahala lento ayithengwa. Amen. Manje akuselula ukuthi uyicishe lento. Ngoba sifana nomlilo wequbula ishuba ngwangu ubamba ngala ifana noMkhulu ungenisa. Into akwazi ukuthi uzibamba kanjani uzibhoka kanjani ukuthi ubhoka ngabakhume ngapha amanzi. Ubaba uthi ukuthi sebephakathi wayisho nisengiphakathi kodwa lapha baseza abanye. Amen. Amen. Njengoba senza sonke lesobuya sesibone ezinye inkulungwane legidi. Anopha so into kunyema uShembe loyibamba nilele engqondweni. Ngandlala ngalo mnazathi bayofika baniphuce le ndawo ehleli kuzona. Hayi washo njalo. Kwathi amandla ngalo mnazathi bayofika bayeza. Uphathele kahle into yakhombela. Amen. Ngabona alikho ibandla elibhabhathisa njenganathi. But ubhabhathiswa inkulungwane lekhaya.
abantu bangena imithe namalanga la ekhaya usuliyo ngene imithe namalanga khona lento abayibonayo asebekade beyifuna emhlabeni kodwa bayabona ayikho emhlabeni la eNazaretha. Hayi kufanele ukwazi ukuthi lento ngeke isaphela futhi lento yathi mayiqalwa eqaleni yasiyabethelelo wathiwa uGamtrinlo olapha ya mawusekhona noma ungashabalala wona kodwa yona ayisashabalala. Amen. Noma ingaphela zonke izinto emhlabeni thiwa uyosala uNazaretha. Amen. Ngoba lelo uNazaretha akubona bala emhlabeni lento eyasezulwini. Sengiphetha-ke bantwana baNkulunkulu lapha ekhaya ke abantu babizwa ngezindlela ezihlukahlukene. Omunye uthi ungabakuba abalelithini lomhlaba ukubaze bakhonzela abahlawulela amacala abamba bawenzile. Omunye ugula ongapheli ukusudokotela nenyanga. Bese zakulenyanga engaphathi inkwama afika aphume sephila leka ngaphandle ukuthi simthinde. Amen. Nina maNazaretha anokuhlala nazi ukuthi akukho ongale kuNazaretha. UNazaretha abogcina ubokuqala futhi obokuqala abogcina. Usuke kube ihlazo zomuntu ade ekhethe inkosi ewaba yiNazaretha uyambona usehlubukile usenye inkolo. La mawuqale la ungasahlubuki. Amen. Mawuhlubukile uqale waba yiNazaretha wabhabhatisa wahlubuka wayo inkosi udukile. Nina nokuphelele. Amen. Sengivala ke maNazaretha ngiyanicela maNazaretha abomyeka umuntu oyiNazaretha mayephuma nje ngashembe ombuyisa umkhalimo umbuyisele endleleni wena uyozuza okukhulu ngaye. Amen. Nkosi kusize imizwini. Sizobala inkonzo yethu yamanje ngesisabelelo sama215 215. Ecela umfumela umculo waseNamani yasola ngesisabelelo inkosi imbusise. Amen.